Guys, the South African have been given a deadline. 31st July. Lonke iSouth African elise Nigeria fanele liphume liphele. My beautiful South Africans. Uphu wandi nabangani bakhe. Noma ngabe udokotela, noma ngabe uyipilot, noma ngabe ugoalkeeper, noma ngabe wenzani eNigeria. Qoqa impahla zakho uhambe. Ungabheki emuva, qoqa impahla zakho ungene ebhanoyini ubuye. Ngoba labantu bazokhiphela ienga yabo kuwena. Bazokhiphela ienga yabo kuwena. So mtaka ma, noma ngabe usebenze embassy, uma uzazi nje ukuthi you are a South African and use Nigeria, run for your life. Run for your life. Buya. Buya sithandwa sami. Buya. Imali ayisho lutho. You can start over nanoma inini. Buya sithandwa sami. Cause manje bukani lento. Omakhelwane bethu ne. iMalawi, iMozambique, iZimbabwe ne. Sithe abahambe. Benze njani? Baqoqa impahla zabo bahambe. Bahamba. Bahamba. Angithi niyababona basemakubo. Bashonga ukuthi nathi singaphinde size kuma countries abo. Niyazi ukuthi ngubani? Bayazazi ukuthi ubonile. Bayazazi ukuthi babe wrong. Bayazazi ukuthi akubona babulala icountry yethu. Bayazazi ukuthi uma sesi right sizobabiza futhi. Bayayazi indima yabo abayidlalayo in this country. Bayazi ukuthi kunaleso space thina lesi singeke size sisivale bona bakwazi ukufika ukuthi basivale. You understand? Bese expect ukuthi abantu abafana noZimbabwe balwe. Bathi ngene isixoshe kanjena, thina siboost economy in this country. Cha bayenzanga leyo nto. Bathelwa phe bahamba. Ekubeni ayikho akekho umakhelwane wethu obooster economy yethu njengeZimbabwe. Bastoka la. Sesikhuluma nge-informal trading. Angisafuni ukukhuluma ngalezi zabantu abadala oRamaphosa. Ngikhuluma ngalesi ibonayo. Bastoka la. Banamashop ekhaya. Bastoka la izinto zama-tuck shop. Ifurniture bayithenga la. Into zokwakha bazithenga la. Ngihleze phela ngibuka omalayisha betatazela. Every week kuyatatazela bastoka la. Bona imali yabo bayisebenza la, bayispende la. Laba benza imali yabo la, abathengi lutho la, bayipose ekhaya imali. Niyabona ukuthi laba abanye bayasilutha. Omakhelwane bethu basebenza la, benza imali la, imali yabo bayispenda la. Ibona baboost economy yethu. Laba abanye vele bekufanele nokuthi bengafanele nokuthi baze beze ba, because akwenze sense ukuthi ungeqa ama countries awu5 uzobe refugee la ema country nawu5. If unenkinga uya nearest country yakho. Bani umakhelwane bo Nigeria, Benin. Abayingane eBenin ngoba makhelwane wabo. Why beqa ama countries awu5 beze la? Thiwa ubalekela ezweni lomakhelwane wakho. Asibona thina umakhelwane wabo. Bengafanele vele beze la. Yazi uthini imnandi? iEurope iyabuka. America iyabuka. Uyabona ama blogger ne nama journalist. Angangayibeka kahle indaba ama journalist athi it's just a xenophobic. But ama blogger ayibeka njengoba injalo. Ayabuza ukuthi yini yenza ukuthi musu uhleli kwi-country umuntu kuthiwa hamba ngoba unawo amaphepha ulwe. Niyababona ukuthi ba wrong laba. Ba wrong. Engabe bayazehlisa. Sonile sihlele ngokungemthetho ithina sibulala i-country kwashe kwacima kanjani ne. Yazi benze njani? Ba declare war. Kunalokho
nabo sebethi abantu abasebenza akho South African elifike likhamise eNigeria. Bayasebenza eNigeria, ngisho nalabo abaqwayizayo eNigeria banamaphepha kodwa. Banamaphepha nabo. Nabo mabengenawo badipotheni kusasa ekseni, badipotheni kusasa ekseni. Ngoba basuka la bayoganga lapha ngithi. Basuka la bayoganga lapha badipotheni. Makukhona iSouth Africans, guys, makukhona iSouth African elikhona kwi-country yakhe lenza into ebhedayo lidipothe. Nathi sofike silibhaxe la. Uhamba usihlaza. Sofike simshaye nathi la ukuthi uhamba isihlaza simxebule ngemvubu lapha e-airport. Ukuthi uhamba isihlaza koZambia. Laba ngeke baphinde bayibone iEurope. Bheka. Phephetha la. Yabo njengoba iEurope isupporta thina. Iyabuka leya video le, iyarawunda manje seyindabeni ukuthi bathini. Iyabona ukuthi laba bafuna ukusolwa. Laba uma wrong abakwazi ukuzehlisa abafuna ukusolwa. Yabo nje iEurope manje inama list ama countries. Phela njengoba kuloke kuphume indabeni ukuthi asehambe amalawo 17,000, ahambile amaMalawians 2,000, ahambile amaZambians amangaka, ahambile amaMozambicans. You understand? Bayabona ukuthi okay, kulama countries laba. Naba abantu abane respect, naba abantu abakwaziyo ukuzehlisa if be wrong. Laba bogcina ngokudlala iAfcon. Laba ibona bakhohlakele, ba arrogant benjalo nje. Ibona abajaha ukuthi borderless Africa. Fanele sitrain lezingane zethu ukuthi akho borderless Africa. Asiyitrain lezingane ezisancane kuthi mhla kuthiwa borderless Africa balwe so bese sashona lezi zingane zilwe. Mawuya lapha koYuvele ibona laba ba hijack izindlu. Ibona ba hijack izindlu koYuvele. Hijack ama flats, ba hijack izindlu. Yabona nje lapha entabeni. Monyuka ushona le. Kunomuzi nje omkhulu oyistezi ohleze uphuma iqhulu labantu, mhlawumbe abantu aba100. Ibona laba. Ithini esinezingane ezamazombi ngenxa yabo. Ibona abadayisa upowder. Namhlanje size sathatha isinqumo sokuthi kuhambe wonke umuntu nesaziyo ukuthi akubona abagangayo but sithe sesiklina kwasani ngenxa yabo. Kodwa kubhlungu ibona basele futhi bona bangahambi. Awabuyeke ama South Africans lapha. Awabuye ama South Africans. If kuukuthi ama South Africans njengobe lapha ya ikona okwenza ukuthi bahambe bentanta beze la, awabuye. Kufana nalento elokishiwe kuthiwa kuzoyeka ukubhuka ama artist. Thina ngeke size silahlekelwe eCountry ngenxa yeartist. Angikhathali noma ngabe ubani. Khathali noma ngabe ubani manifuna ukukhansela iartist, ikhanselani iartist. Ngeke thina ifuture yezingane zethu ilahleke ngoba nakho sithi thina sincengeni sincenga ukubhukhelwa ama artist ethu. Thina silando Chris Brown la, silando Tamia la, silando Mary J Blige la every year. That does not give us a right ukuthi siyohlala eAmerica without proper documents. Uma sekuthiwa eAmerica siyaxoshwa, asisho futhi ukuthi ngeke sisambhuku Chris Brown, kanti suke simbhukhela ukuthi khona soyokohlala kwi-country yakhe yini. Suke simbhukhela i-entertainment. Nina ke futhi angazi nibhukhana nama South African artist nixakwe yini ningenawo ngisho ubugwaqo. Engabe nithatha leyo mali nenza tie road. Nithatha leyo mali nithenga amanzi, niba namanzi aclean, niba nogesi, niphila impilo engcono. Ni busy nibhukhana nama South African artist.